Bafethu nangu lo mkhulu useyafona manje. Ngimsendelile isithombe. Sengimbambe. Mkhulu. Hello. Yebo. Yebo kunjani? Ngiyaphela mkhulu kunjani? Uyasithola ke isithombe semali. Angisitholile isithombe ngifuna ngiqale ukuwenza ngaso umsebenzi manje. Oh. Ya, mangikhetha kwenza umsebenzi ngizokutshela kusasa ngizosuka ngesikhathi. Uzongitshela kusasa ukuthi uzosuka ngasikhathi sini? Ngizokufonela namhlanje baby. Angesi? Ngizokufonela namhlanje mangikhetha kwenza umsebenzi. Kanti isithombe uzosenza ini mkhulu? Ngifuna ukusebenza indlela ngisebenza ngayo mina imisebenzi yami. Kanti wale nje ukuthi mhlambe kukhona akukho kunzima kusoba khona. Wena nje uzokwenza nje ngale ndlela le. Inyoka vele isikhona lapho noma usazohamba uyilanda. Hayi khululeke babami. Wena ungakhathazeki uzothola yonke into oyifunayo. Ngoba phela ngizokuzamela phela kodwa ukuthi kunzima ukutshela umuntu ukuthi usuke wenze njani. Inkinga kunzima kumtshela umuntu azothi awukade wena ubani imali uyithola n'indlela enjena yabo. Ya, so kungcono umuntu ayibonele yedwa. Ngingaxoxeli umuntu. No, noma ukhona wafika kuwena kwakutshela ukuthi mngani wami ngiyashopheka kakhulu. Wenze njani ukuthi ngibe n'imali semhlabeni ukhona wafika umuntu kuwena? Akaze efike. Ya, nawe futhi shuthi asikho isidingo sokuya komuntu kumchazela. Hayi ngivele ngidlele. Ngoba nawe ubona abantu nje banayimoto bathenga yonke into kodwa awubasithi imali bayithatha. Yayizwa lento. Hayi ngiyakuzwa. Manje-ke le nyoka ngiyiphakelani mina? Idlani? Hayi khululeke baba ngizokukazela yonke into khululeke. Angithi kuningi sizokhuluma sihlele ndawonye. Hayi. Kulungile-ke mkhulu. Yayizwa lento. Hayi khululeke baba ngizokubuyela kuwe mangikhethe uyasemsebenzi. Hayi kulungile-ke ngizozwa ngawe-ke kusasa. Alright baba. Okay. Bafethu, ngifuna ukumuzwa-ke kusasa ukuthi uzobuyela kumina ethini. Because yabo lesithombe lesi asimshuthelanga, si-edithile nje yonke kanti ukhona ubhuti ongenzele la. Yini Photoshop ya. Wangenzela. Ashutha akabona ukuthi ikhona into ewrong ngalesithombe. Ubona yena kuyimali. Ngoba ngeke ngikwazi ukumshuthela imali nami ngimthembe mhlawumbe ngangishaya ngesalamuzi nje. Ya bafethu ngicela niqhubeke futhi ni-like ni-share. Ngizobuya part ba manje. Part 3 lo. Ngizobuya angazi. Ngizobuya part 4 ya. Ngikhohlela. Ya bafethu ngicela ni-subscribe nalapha ku YouTube channel yami.